later. Ake ngizwe bakithi ukuthi lo mfazi kade engifonela ungabe ufunani kangaka ngoba phela mina ngimnakile. Kunini engifonela ke ngizwe. Uyazi ke nje naye ngiliphendile mina ucingo mengisemsebenzini. Mengisemsebenzini ngenze ngakuqashelwa. Anginaso isikhathi sokuphendula ucingo ake ngimuzwe ukuthi uthini. No auntie ngisakhuluma no auntie mani. Okay auntie hello. Yes auntie no man ngithi angibuze la ukuthi kwenze kanjani. Nakho ungasabuyi ubuthe uyabuya Friday yabo manje angazi fanele ngithathe ngihlanganise nani. Auntie ngiyabuyela emsebenzini Wednesday ngikutshelile last week. Please auntie abantwana ngizobashiya noba ngenze njani ke mina makunjeni. Ayi kodwa niyadlala ngomsebenzi auntie. Niyadlala ngomsebenzi. Yazi ngikusize mina ngitabule ey'ntweni ey'ningi kabi. Ufike la uxakekile auntie. Auntie ngikwenzele yonke into. Ungabe nokudla kwaKrismus ongidlalela istokfela kodwa manje angisazi ukuthi ngenze njani. Auntie please. Please ngicela uphendule uma uthola le message. Hawu. Hey ake ngizwele landelayo. Auntie wathula wangangiphendula ngiyabona ukuthi sibluthikile message. Futhi sinesikhathi indaba wangangiphendula. Ngicela ungiphendule auntie. Yo. Hey. Ngimphendule noma ngimshiye. Ake ngenze ukulungiswa nje ngenze nje ubulungiswa. Isinto sithi umuntu ungamzibi, mutshela ukuze ayazi inkinga yakhe ayenzile. Yebo sawubona sisi. Hayi cha ngiyayithola imessage yakho la. Ngithi nje angikukhulule ngikwazisa ukuthi funa omunye umuntu. Ngingazi ke noma uzomthola yini ozovumela ukuthi ahole lamasenti obunginika wona phinda athobele lemithetho yakho ewu5055 obungishayela yona. Uyabona ke sisi, isintu sithi uma kuqala unyaka wonke umuntu kumele abe nama resolutions. Nami ke ku2024 kube uwena iresolution yami. Kulonyaka nje iresolution yami uwena. Nami ngithe ngiyadeclare njengezinye izingane ngiyaphuma ezintweni engangenzela iqiniso. Sisi ke qhubeka funa omunye umuntu. Yabona nje la ngisebenza khona bangiphethe kahle into ongayazi bangiphethe kahle. Ngivumeleke ngisho ukuthatha ibreak, ngivumeleke ngisho ukuhlala kosofa labababo nababahlala kubona. Hayi ukuthi mina fanele ngiyodlela eminyango esangweni ngoba kufanele ngidlele la endlini kodwa indlu icleanwa yimina. Yabona nje angifuna ukuqamba mangibanginike ngisho ama uniform awu5 ukuze ngibe nesikhathi nje sokuthi ngiwashintsha ngiwawashe mase ngiwawasha futhi ngivumelekile nokuwawasha emshinini. Hayi lento yakho ukuthi ngibe neuniform eyodwa ebusika nasehlobo kodwa fanele ngiyiwashe ngezandla kodwa into zenu nina ngiyiwashe emshinini ngoba nina nifuna ukuthi lo muntu onicleanelayo kodwa iwashing yakhe ingene kweyenu. Lana ngivumelekile nje ukusebenzisa umshini even for into zami. Uyabona nje kumanje ukuthi awungibona ingcombo uyangibona ngiphuza itiye ngenkomishi yabo nababaphuza nayo abaphuza ngayo. Hayi lento yakho ukuthi fanele mina ngiphuze kodwa fanele ngiphuze ngenkomishi yethini nina niphuze ngamakomishi anokusho dad. La kanje ngivumelekile ukusebenzisa yonke into abayisebenzisayo. Futhi ke la ngilala embhedeni angilali phansi. Ngoba wena ngazi wawufuna ukuthi uzoyenzani live in unganayo nendawo yokufaka uanti la zohlala khona. Fanele ngilale phansi awufuni ngisho ngilale kusofa uthosofa bokuhlala. Uba wakutshela ukuthi iphansi lona lokulala. Ngilala embhedeni sisilana. Ngilala embhedeni weJehova kumnandi ukulala embhedeni lazi lapho umula iqolo lami imali icishe yaphelela kodokotela. Ngithi ngiphethwe iqolo kanti ngilinyaza ukulala phansi kusimende. Awu cha sisi nje kukhululeka afuna omunye umuntu. Bese ngicela ke nje ulimi aliqonda ulimi alilunga aliqonda ulimi usisi. Ungathi engazi ukuthi khona ukudla kwestokfela wangipha kona noma wangidlalela sona istokfela sokudla. Wena wangipha ukudla kwakho osekuyiziceke oseku expire ngoba sekufika ukudla kwakho kwestokfela. Nami ngizenzela utho lezayiceke ukuthi nje angifundisa ngoba kuhlaza ekhaya. Ngayithatha lezi zinto ngathi mengifika lapha eDurban station ngayifaka emgqonyeni. Ngangoye ngifike nami ekhaya sengibafikela neziceke. So nje sisi khululeka nje ukhiphe nje emqondweni wakho ukuthi khona ukudla kwestokfela wakwangipha kona. Bese ke nje sisi ngicela bandla ukuze singaxabani
nawe ungabusangifonela nami ngeke ngisakufonela asikweletani. Yabona nje sisi kumunandi kakhulu la engisebenza khona. Bengithi angikwazise nje ukuthi hayi kulonyaka ube i-resolution yami, ube i-New Year's resolution yami sisi. Ngiphumile kuwena. Yabo nje yonke into ebhedayo engiyikhiphile empilweni yami nawe ubalwa nayo ke. Uphumile kumina funa komunye umuntu kodwa ke mina into engingakululeka ngayo ukuthi zama ukwazi ukuthi umuntu okusizayo endlini naye umuntu umphathiso komuntu bese utshela lezingane zakho sigxemeza abanamakhanda amakhulu ukuthi bayeke ukuthi balokhu bezosula amafinyila la kumina bayeke nokuba kuhlaza ufundise izingane ukuthi fanele zimhloniphe nje umuntu omdala noma ngathi uyasebenza kubo noma ngathi uhlanya licosha amaphepha umuntu omdala uyahlonishwa. Ingane zala ekhaya sisi singiphethe kahle ziyangihlonipha yazi nje kwazi kwamnandi emzini womuntu ngathi ngikamlungu size sinishiye phela thina nina siyofuna ukusebenza belungwini yazi lana nje ngikamlungu futhi kamlungu yazi ngisho ugqilazwa kuba ngcono uma uzogqilazwa belungu vele nehistory yasho ukuthi kade baqala ukusigqilaza wena ubungigqilaza lapho kwakho uzukhohlwe nokuthi kwawena nje kuyisifundiswa nje namhlanje wafundiswa uma wakho ngemali eyisebenza emajalidini. Hayi sisi khulileka nje funa omunye umuntu angazi kuzokwenza njani mewukuthi kuyashaya ulesithathu nje obukusasa nje umushaya ke ungakamtholi umuntu ayikho namuntu engakusiza ngayo. Uyangiphazamisa nje futhi ngiphuza itiye lami engiqeda ukuphuza itiye lami ngiyaqhubeka ngiyasebenza. Kulungile ke bye. Wey ma singadlala abantu la. Hayi baningi abantu abaphilayo abafuna abantu abazosebenza abantu becabanga ukuthi sizosebenza kubone ngathi siyigcila ngoba nakho siqakekile. Moments later. Yabona nje futhi wena sisi ubuhamba ngeremote ubuhamba neremote hawu sisi uwenza into ebhlungu kangaka kanti kumina uhamba neremote uye emsebenzini kanti kunezinto ezimnandi kangaka edlala emini. Yazi ngiqale manje mina ukubona ukuthi kunamandi yakhuluma isiZulu eSouth Africa. Wazi wakhohlakala wesisi. Hayi ke funa umuntu into ongangisiza ngayo mina ngiphumile kuwena nawe phuma kumina. YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.